bazalwane. Amen. Naze nahlabelela mnandi bazalwane. Ngiyasho ukuthi abazalwane bayajabulela ukuba lapha bazalwane. Ngiyasho ukuthi umuntu omdala akekho la ekhaya. Bazalwane sibekele isifundo ime enhle kanje bazalwane. Sibonge first of all ukuthi igesi ayihambanga. It shows ukuthi uNkulunkulu nathi. It shows ukuthi akafuni sifundele ebumnyameni. Inkosi yokukhanya bazalwane. Siyabonga futhi kubazalwane baseduduza ukuthi bazidele bazalwane ukuthi bahlele lenkonzo ye 3 days. Siyazi ukuthi akusukudlala plana lenkonzo bazalwane akubona ukudlala lokho. Masingathi sibheke ilist yabo yezinto ukuthi iqalwe la kwezwa la kuze namhlanje ngimelana ukuthi babakho bandlule ezintweni ezingakanani bazalwane. eGauteng akusekho easy ukuthola indawo yokuthi ukhonzele kuyo, ikakhulukazi izikolo lezi. Nabo bazalwane mina ngicala ukwazi badlala seduduza besikhonza la ngithi first time mangifika eDuduza safikela la ezakheni, kodwa kwahamba isikhathi bakhishwa amabandla kuphi ey'kolweni. So it wasn't easy bazalwane ukuthi bathole class le nama-class abawatholile. Sibonga uNkulunkulu ukuthi uyithambisile inhliziyo kaprincipal mhlawumbe ne-SGB ukuthi bakwazi ukuthi basinikeze lama-class. Siyazi ukuthi sizohamba singamoshanga, kusho ukuthi njengoba kuqalile kanje next time futhi bazokhona ukusinika ngoba siyoshiya indawo yabo isesimeni esiyithole ngaso. Kusasa siyahamba bazalwane. Abazalwane base-KZN maybe yibo kuphela sobanike exception ekucoceni. Laba bala eGauteng sonke sizococa sishiya indawo enjalo bazalwane ukuze next time kukhonakala ukuthi abazalwane bahoste futhi. Sibonge intime enhle kangaka bazalwane. Since izolo nje siloku sifunda lukhulu. Siyezwa ke bazalwane ayithi iBhayibheli alishongo ngephutha ukuthi sikhumbuzane. Bekwazi ukuthi umuntu uyahamba yenzeni akhohlwe, kodwa makhona abafowethu labe bamelana basikhumbuza ngithi ukuthi kufanele senzele sibuyele bazalwane. And ithimi ifocus kakhulu ekuthenini sesibhabhadisiwe sesisindisiwe. Do we continue now in sinning ukuze igrace kaNkulunkulu ivame na? Sesathola ukuthi umzalwane utheni cha. From isifundo sokuqala bazalwane sitholile ukuthi umuntu omdala uyashiywa kuphi emanzini. Bashiye bafundisile abazalwane ngokuningi. Siyabonga lezo ifundo ngoba ziyasiza ukuthi sazi ke namhlanje mhlawumbe ungazi nokuthi urenew kanjani ingqondo ukuthi ifane nekaKristu. Namhlanje ulala sowenzani sowazi ukuthi kufanele wenzeni. Mhlawumbe bowungazi ukuthi izinkanuko zenyama uzibalekela kanjani, namhlanje ugunjuziwe soyazi ake bazalwane. Into ebalekile ukuthi senzeni silulekane. Angithi hayi ngamahubo kuphela kodwa nangezwe ngithi. Siyabonga kakhulu bazalwane ngezifundo nesinikeze zona. Mina ngeke ngibe mude. Angeke ngibe mude bazalwane, nizokhona ukuyodla manje. Ngizonikiwe iverse ngi-analyze lona, I'm sticking to it ngicedile bazalwane. Kodwa ekugcineni ngifuna ukuthi i-message kaNkulunkulu ifinyelele enhlizweni zabazalwane. Ngoba yamista inhliziyo angeke ulenze. Kahle kufanele iye kuphi enhlizweni bazalwane.
Abazalwane banginike incwadi ke Colossians chapter 2 verse 6 no 7. Ngicela siyifunde yonke bazalwane. Omabili amavesi verse Colossians chapter 2 verse 6 and 7. Lapho sibheka khona ukuthi abazalwane bebafuna sifundeni ngalamba verse lawa abasinike wona. Ngoba akukho bazalwane sizothi siyafunda siyakumastara singabhekanga kubazalwane baphambili. Ngoba yibo abayihambile le ndlela kuqala ngithi walotshwa ukuthi nathi ukuthi sibone ukuthi le ndlela le ihanjwa kanjani. Without bona besingeke sibe nethuko kufanele siqale iphi sigcine bazalwane. Besingeke sizwe amazwi athi sekusela umqhele. Besingeke sazi ukuthi uthola kanjani lo mqhele ke ukuze ukwazi ukuthi uyohlangana noNkulunkulu. So ngicela sifunde mzalwane oyitholile Colossians chapter 2 verse 6 no 7. Ngakho ke njengalokho nimamukele uKristu Jesu inkosi, hambani nikuye, nigxilile, nakhiwe kuye, niqinisiwe ekholweni, njengalokho nifundisiwe nivame ukubona. Amen. Amen. Mzalwane siyabona ukuthi abazalwane sebafundisile ukuthi semgumula kanjani umuntu omdala isono siyini ngakethi bese sisindisiwe. Manje sekuthiwa njengoba seni mamkelile. Ayithi sesimamkelile. Most yethu lana abanye abakhona in future bazokhona ukuthi bayenzeni bamamkele bazalwane. So ngizohamba step by step kulama verse ayi2 sibheke ukuthi bekwenzakalani njengoba labazalwane kushiwo sebamamkelile uKristu inkosi fanele bahambe kuye. Angithi sho kanjani uzongisiza ke mzalwane ke ngesizulu la bathi rooted and build up in him. Angithi uloku ukhuluma ngoKristu bekumthinta kayingakho uthi as you received Christ Jesus the Lord on 1 uthi walk in him futhi ukhuluma ngaye bese uyasho ukuthi rooted and build up in him futhi. Angithi ukhuluma ngaye kahle kahle fanele sazi ukuthi njengoba sesibhabhadisiwe nangu esifanele simbheke. Into ezintathu ezisho simreceiveile senzeni sihamba ngaye. Angithi sihamba kuye futhi kufanele sibe rooted sakheke kuphi kuye bazalwane. Enye ebalekile avala ngayo ukuthi established in faith. Very important nayo leqininiseke kuphi ekholweni. So sizobheka ke from word to word. Asiqaleni ke ngokubheka ukuthi as you therefore received Christ ukuthi bekwenzakaleni. Angithi so ngibeka ama points ayi3 ngalo le point lelo ukuthi as you therefore received Christ. Eyokuqala kufanele besiyazi ukuthi makathi received Christ usho ukuthi labantu bayeba amkela ini ivangeli balithobela. Siyavumelana bazalwane ukuthi mabathi you received Christ meaning ulizwile ivangeli nalo preachwa kuwe bese walithobela. Angithi into yokuqala kufanele siyazi ukuthi the Colossians balizwile ivangeli balamkela balithobela. And siyazi ukuthi ukulithobela ukwenzana ke siyazi except unjabulo. Sonke siyazi ukuthi mawubhabhadiswa yila uthobela in ivangeli because liyahambisana. Ngithi ivangeli yini ukufa ukwembelwa nani nokuvuka. Ukubhabhadiswa uhlanganiswa nakho kuphi ekufeni ekwembelweni nakuphi usho ukuthi lapho wenzeni ulithobela ngokupheleleyo. Uthi ke umzalwane labazalwane laba as they have received ushonga lokho
ukuthi bapreach ubani uya ngithi bamreceive yini balireceive uKristu empilweni zabo. So uyasho ukuthi manje kufanele baqhubeke baqine enkolweni manje. Awugcina ethi abazalwane basifundisile namhlanje. Awugcini ngokuthi mawuphuma emanzini once saved always saved. Sekufanele uqine ke manje kulokukholwa okuthathile. Ngamanye amagama baveza something ukuthi kusho ukuthi it's not easy. Yayibona la kuyaqinwa la kulokukholwa ekunjani bakuthathile. Asibheke ukuthi bebaqina nango kwempela na. Asibheke ku chapter 2 khona la ku Colossians verse 5. Ngokuba noma ngingekho ngokomzimba nokho ngikhona kini ngomoya. Ngithokoza ngibona inhlelo yenu noqina kokholwa kwenu. Nayo ke msalwane singaqinisekisa ukuthi uyabona ukuqina kwani kwenkolo yabo kubani. Iphinde futhi msalwane verse 5. Verse 5. Ngokuba noma ngingekho ngokomzimba nokho ngikhona kini ngomoya. Ngithokoza ngibona inhlelo yenu nokuthi nokuqina ukukholwa kwenu kuKristu. Ngithi sesiyazi ukuthi abazalwane they continued ukuqina kuphi kuKristu Jesu. Enye eqinisekisa lokho chapter 1 verse 4 ukuya ku6. Cela sithi chapter 1 khona la ku Colossians verse 4 ukuya ku6. Labazalwane balamukele balizwile levangeli balithobela baqhubeka baqina bazalwane enkolweni angithi. Cela uyifunde Colossians chapter 1 verse 4 ukuya ku6. Lokhu sizwile ngokholwa kwenu kuKristu Jesu. Nangothando eninalo kubo bonke abangcwele. Ngenxa yethemba enibekelwe lona ezulwini. Enezwa ngalo ngaphambilini ngezwi leqiniso levangeli. Elifikile kini njengalokhu likhona ezweni lonke lithela izithelo lande njengokuba kunjalo naphakathi kwenu kusukela osukwini enezwa ngalo nazi umusa kaNkulunkulu ngeqiniso. Siyabonga msalwane. So lama points ay3 ukuqinisekisa bazalwane ukuthi balizwile balithobela baqhubeka ekholweni ngithi baqina ekholweni kwabo. Manje lo mzalwane lo njengoba babhalela lencwadi beka baxwayisa uyabaqinisa ukuthi something is coming now. Kahle challenges are coming. Mawumkristu kufanele wazi ukuthi ayeza ini ama challenges. Yikho aqala abanqoma ukuthi ngiyazi ukuthi njengoba nilobeyile nami receive uKristu nihamba ngaye ni rooted kuye enkolweni kuye. Leyo nto le izonisiza because trouble is coming. Cela uyibheke mzalwane ufunda ku chapter 2 verse 4. Beka baxwayisa ngalokho njengoba batshela ukuthi njengoba uhlezi kuKristu uhamba kuye ubuilded kuye enkolweni kuye yinto ezokusiza kahle leyo ukuthi wazi ukuthi ngeke usuke kuye. Cela sibheke ke mzalwane chapter 2 verse 4 ukuze kungabikho umuntu onikhohlisa ngamazwi okuyenga. Yayizwe yokuqala khona uzofika enzani abakhohlisi. Nayi trouble yokuqala ngithi ngikusho lokhu ukuze kungabe bikho umuntu wenzani
onikhohlisa ngamazwi. Ngicela ufunde uverse 8 mzala. Waya nifuna kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize Yes. njengokwemvelo yabantu njengokwezifundiso zokucathula kwezwe kungenjengokukaKristu. Yeah. Ngicela ufunde no14. Lezo yabacwayisa manje. Ayithi ukuthi bayeza laba abazonikhohlisa bayeza ngephilosophy. Beza ngamazwi anjani empty. Ngoba iphilosophy is all about that. Ayithi ayifuni uNkulunkulu ubheka ukuhlakanipha kwakho umuntu. They research their own wisdom bona ukuhlakanipha kwabo. So uthi bayeza la kini but nebagade banganikhohlisi ngani ngamazwi angekho. Angithi funda u14 msala. Chapter 2. Khona la chapter 2. Esehlangule incwadi yecala lethu emelana nathi ngemiyalo yayo wayisusa ngokuyibethela esiphambanweni. So kufanele nwazi lo angithi. So ke as you therefore received Christ, so walk in him. Sesingena lapho kuphi ekuhambeni kuye, because we know that trouble is coming now, but manje walk in him angithi. So ke ngicela uyibheke ke mzalwane ukuthi umuntu ohamba ngoKristu onjani, oqhubekayo aqinile kuKristu onjani. Let's pay 1 John chapter 1 verse 7. 1 John chapter 1 verse 7. Kepha uma sihamba ekukhanyeni njengalokhu yena uqobo esekukhanyeni khona sinenhlanganyelo omunye nomunye negazi likaJesu indodana yakhe liyasihlambulula ezonweni zonke. So da into abavezela yona umzalwane uthi kufanele baqhubeke baqine enkosini angithi. So masibheka ukuthi yini into engaqinisa umuntu enkosini, siyabheka ukuthi ukuhamba kuphi ekukhanyeni. Abazalwane bayithintile angithi kakhulu, bakhona bayithiwa bakhulume ngayo. Umuntu angasindiswa yini? Ukuhamba ekukhanyeni la uJesu anjani ahamba khona. Angithi Ephesians chapter 5 verse 2. Ephesians chapter 5 verse 2. Nihambe othandweni njengalokhu uKristu wanithanda wazinikela ngenxa yethu. Abe ngumnikelo nomhlatshelo, abe iphunga elimnandi kuNkulunkulu. Nangu yabatshela bahambe kuphi ethandweni njengoba naye ayenze ahambe kulo. Angithi is to continue ke steadfast. Masikhuluma ngale gama steadfast sisho ukuthi uqina ngithi hlala uqinile. Meaning ukuze uqine kufanele uhambe kuphi othandweni. Ungalingisi ini abezizwe. Abazalwane bathintile angithi ukuthi we should not conform angithi to the patterns of the world. Nala esasho futhi ku chapter 4 verse 17 mzalwane. Njengoba nimkhethile hambani kuye, ningalingisi ini izwe. Ngoba mawulingisizwe uzoba izwe ukuthi le trouble ezayo ukhona ukulalela labantu abakhuluma ngephilosophy. Bayenze bakuthatha ke. Njengoba bashilo abazalwane ukuthi efanele basithole esiqinile bangatholi nendawo yokuthi bahlale kithi bazalwane. Ngicela uyifunde uverse 17. Ngakho ngisho ngifakaza enkosini ngithi ningabe nisahamba njengalokhu kuhamba abezizwe ebuzeni bengqondo yabo. Ebuzeni bani ningasahambi. Ayithi bayeza nale ngqondo yabo ephilosophy.
and iBhayibheli nalo liyasho ukuthi yini yize kahle kahle. Imagine uzothathwa umuntu othi iBhayibheli alikho, but they uthi iBhayibheli lize nabelungu, but they can't prove it. Yayibona uza nomqondo wakhe wobumnyama. So kufanele siqaphele sifunde sazi ukuthi thina siyakwazi ukuba nempendulo. Angithi uthi since you have received Christ as your Lord, uthi as he was preached to you, ane hold fast to him. Khona umzalwane eyishilo yile esibele sibambelele kuyo isifundo sikabani sakhe lokufanele uhambe kuyo bazalwane. Hold fast njoba nibambile ukuthi kwanipreachela uKristu na obeya na qhubeka, hlalani kanjalo niqine kanjalo, hlalani kuphi esifundweni sakhe, ngoba ushilo umzalwane ukuthi ushilo ukuthi nginana ngithi mawuhlala uthi kubafundisa ukugcina konke bheka nginana. Mina mawuhlele ekugcineni konke okufundiswe kona ngoKristu uzoba nawo ngithi. Yinto abatshela yona uthi do not permit yourself to be turned aside. Yiwo lama Jewish teachers lawo ayithi bayeza bazokhuluma ngokusoka, abanye beza ngani ngephilosophy ke. So ubatshela lokho ukuthi nina hlalani mawuhamba kuye akunamuntu ozokhipha esifundweni sakabani sikaKristu. Bese siyabheka mzalwane khona kulo le verse ukuthi uthi rooted and built up in him. Cela uyifunde ngesizulu mzalwane kuyona le ncwadi yethu Colossians 2 verse 6 and 7. Nigxilile angithi nigxilile nakhiwe kuphi kuye. Qhubekani kanjalo, gxilani nakhiwe kuphi kuye. Cela uyifunde Colossians 2 verse 6 and 7. Ngakho ke njengalokho nimamukele uKristu Jesu inkosi, hambani nikuye nigxilile nayo nigxilile futhi nakhiwe kuye, sime lapho mzalwane niqinisiwe siyibamba lapho nigxilile futhi nakhiwe kuphi kuye. Ayithi uyabazi ukuthi vele kunjalo, kodwa uyabaxwayisa ukuthi kuzofika okuso, kodwa nina qhubekani nigxilile kuKristu nakhiwe futhi kuphi kuye, not to the patterns of the world. Not ukuthi eyifundweni eziza nabantu bazalwane. Cela sibheke umuntu owakhelwe kuKristu umuntu onjani. Luke chapter 8 verse 13. Luke chapter 8 verse 13. Abasedwaleni yilabo abathi sebelizwile balamukela izwi ngokuthokoza, kepha laba kabanampande bakholwa isikhashana nje, uthi bakholwa isikhashana nje, uthi ngesikhathi sokulingwa bahlumbuke. Siyayibona ngithi abanjani mzalwane phinde futhi. Abasedwaleni yilabo abathi sebelizwile balamukela izwi ngokuthokoza, kepha laba kabanampande bakholwa isikhashana nje, kuthi ngesikhathi sokulingwa bayahlubuka ngithi. So thina sibheka ama-Colossians number 1 ukuthi baye balamukela ngani ngokuthokoza. Yinto yokuqala siyibona ukuthi njengoba umzalwane athi bagxilile baqinile ekukholweni, it's because bona they received the word ngani ngentokozo. Number 2 into esiyibhekayo la uPawulo ufuna ukuthi bakwazi ukwenzani
bagxile futhi bayenzeni bakhule. It's not enough ukuthi ubhabhadisiwe waphume emanzini bese kuyahlaleka kanjalo. Fanele uhlale ukhula. Khona umzalwane oyithintile ngithi abayi2 bayithintile leyo ndawo ukuthi fanele uhlala ukhula. Uzuye washo omunye umzalwane ukuthi manje bekumele ngabe niyabafundisi. Kodwa you are waiting to be taught. Ini izinto zokuqala. So labazalwana bamelanga lokho because balamukela ngokwethaba. Umuntu owamukela ngokwethaba umuntu ohlala afuna ukwazi ngithi. Bafuna ukwazi uhlupha umfundisi la khona, ufuna ukwazi ngani ngoKristu bazalwane. And angikholwa ukuthi ukhona umuntu ongakuthena away umuntu onjalo. Cela ubhabhadiswe unjabulo. Ufuna ukwazi ngoKristu umzala ngihlala unavailable. Lo muntu ujabulela ukuthi usindisiwe wena uhlala unjani ungena. So labazalwane labo uPaul ubatshela lokho bekafuna ukuthi benzeni bagxile futhi bakhule. And then enye into afuna ukuthi ayazi uPaul uyazi ukuthi into egxilile bazalwane uNkulunkulu uyikhulisa kahle. Amen. Ngicela sibheke bazalwane kuSamla sicale ku Ephesians chapter 3 verse 17. Ephesians chapter 3 verse 17. Into makathi uNkulunkulu this is deeply rooted. Ukhuluma ngento enjalo. uKristu ahlale ezifisweni zenu ngokukholwa ukuze ligxile nisekelwe othandweni. Yes wena ligxile nisekelwe. Imagine ukuthi uma ungayenza lezi zinto azishoyo manje. Just imagine ugxilile bazalwane usekeliwe. Yinto ezokuyisa lapha. Noma bangeza ngezifundo zabo beze ke left and right wena awunyakaziseli because ugxilile futhi wenzeni wesekela. Psalms chapter 1 verse 1 to 3. This is a promise made by God. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. Ongemi endleleni yezoni, ongahlali enkundleni yabakholodayo. Kepha ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. Ozindla ngomthetho wakhe imini nobusuku. Unjengomuthi otshaliwe ngasemfuleni. Unjengani umuthi isihlahla ngithi isenzele laba bala igoli. Unjengesihlahla esitshalwe ngakuphi msalasi? Ngasemfuleni. Ngekho ungasazi isihlahla. Esitshalwe ngasemfuleni, you can imagine leso sihlahla leso. Sithola ini aseduzana, meaning ukufana ukuthi useduze noNkulunkulu. Uhlala kuniselela kufakela amanzi ukuthi kwenzakaleni msalani. Ngasemfuleni yamanzi othela isithelo sawo ngesikhathi sawo. Oqabunga lawo lingabuni. Izwe nje alibuni. Nakho konke akwenzayo uyakuba nenhlanhla kukho. Uyokuba nenhlanhla in half the things he does. In half, in all, not half bazalwane, in all. Yonke into oyenzayo, meaning mawuhleli kuNkulunkulu ugxilile, deeply rooted. Siyawazi ama-roots ngithi. Isihlahla is not easy ukuthi usenzeni usiwise sinama-roots deep. Imagine mawuhleli kanjalo uthi uNkulunkulu you will prosper in all you do. Meaning ayeza labantu bathi bazokufundisa isifundo samanga uzonama answer. Uyakhona nokubasusa ukuthi bangezi nakuwe because unjani ugxilile. Kubani? uNkulunkulu. Kubani? kuKristu bazalwane. Hayi thina sibasebenzisa kanje.
Ama-Muslim bathi uNkulunkulu uKristu is just as a son. Aba-understand ukuthi ubani uNkulunkulu. So thina siyazi ukuthi basikhuluma ngoKristu sikhuluma ngobani? uNkulunkulu obolwayo. Wehle ezulwini wambatha inyama ngithi wahamba phakathi kwethu ungasho ukuthi ushiya umzekelo uJob umuntu. You can still be perfect because yena uhamba ngena soul. So bekazela ukuthi ashiye singena excuse yokuthi aka understand ngokusezulwini, but we understand because ufikile kuphi emhlabeni. And then mzala ngicela ungiqhubekise sizoloku sihamba kanje kulo Colossians 2:1. Ayisesiqedile manje ngokugxila nani nakho ukwakhiwa kuya. Ngithi sishilo ukuthi ushilo Ephesians 17 ukuthi uzokwenza ugxile wakheke kuya ngithi. And then siyabona ukuthi uNkulunkulu uyofana nomuthi owakhiwe ngasemfuleni. uNkulunkulu uhlala unisela uthele. Lo muthi loyo wenzane isizini mayifika for yena ukuthi athele awundlula ngithi. Khona ihlahla lapha anamdeni siyasikhipha. But wena you won't be like that. Mawuhleli kubani uNkulunkulu, you will prosper in all you do. Imagine ukukhona ukuprosper in all you do. Ungakhona nokusebenzela ibandla lese ushumayeza umuntu wena uzwakala kalula. Bawufika endlini umuntu uyakuzwa. Because wena uNkulunkulu nawe and you prosper in everything you do. Wena mawuthi ufundisa abantu bayakulalela because uNkulunkulu uyokhuluma kubani kuwe. So asibheke ukuprosper kwemali. Abantu bayibongabheka ukuthi hayi uzothola i-double story. Sikhulumela ukuprospera emisebenzini kabani? kaNkulunkulu. Uyakunika lelo khona ukuthi ukwazi wena to do umsebenzi wakho ukuthi ibandla lenzeni likhule. In all things. Sibheke isayidi njani eliyi-1. Cela uqhubeke mzala. Ugcinela ekuthenini nigxile nakhiwe. Qhubeka Chapter 2 verse 6 and 7. Ngasaba. Nigxilile nakhiwe kuye, niqinisiwe ekukholweni. Niqinisiwe kuphi? Ekukholweni. Silapho ke manje bazalwane. Niqinisiwe kuphi? Ekukholweni. What does that mean? Sipromisiwe uNkulunkulu ukuthi uzokuqinisa in everything you do. Unawo lawo mandla ngithi wokuqinisa umoya. Romans chapter 16 verse 25 no 27. Lesi sithembiso akunika sona lesuthi mawubuyi uzohlala uqinile mzalwane. Ayikho into ezokumuva. Romans 16 verse 25 no 27. Kuye onamandla okuqinisa okwevangeli lami. So uyiqedile mzalwane sifuna lokho nje kuye onani Onamandla. awufuki ukuhlala kulowo muntu onamandla wokuthi akwenzeni aqinisa ngithi yinto esifo ayibathembisa yona. So kushuthi bazwile labazalwane masingahlala siqinisiwe enkolweni igaranteed ukuthi angeke simuve. Yeah. Sibheke futhi okhona nokuqinisa ini inhliziyo. uNkulunkulu ukhona nokuqinisa inhliziyo zethu. 1 Thessalonians 3 verse 13. 1 Thessalonians 3 verse 13. Ukuze iqinise izinhliziyo zenu ningabi nakusoleka ekungcweleni phambi kaNkulunkulu uBaba wethu efikeni kwenkosi yethu uJesu Kristu kanye
nabangcwele bakhe bonke. ukuze aqinise ini Inhliziyo uyakwazi ukuqinisa inhliziyo yakho nala mzalwane ungazithembi khona uyakhona ukwenzani ukuyiqinisa ukhona futhi nokwenzani ukuqinisa ukuthi ukwazi umzalwane ukhulumile ngemisebenzi emihle uyaqinisa ukuthi ukwazi ukwenza ini imisebenzi emihle good works ufunde mzalwane ku 2 Thessalonians chapter 2 verse 16 no 17 Shuthi namhlanje mzalwane if both doubt ukuthi you can do something know that uNkulunkulu can do it for you angaqinisa ukuthi ukhona ukwenza ukuyenza leyo cela uyifunde Kepha inkosi yethu uJesu Kristu uqobo uNkulunkulu baba wethu owasithanda nowasipha ngomusa induduzo yaphakade nethemba elihle bangaduduze izinhliziyo zenu aniqinise emisebenzini yonke nasemazweni onke amahle siyayizwa ke uyakhona uqinise ini inhliziyo yakho ukuze wenze ini yonke imisebenzi enjani emihle yikho abazalwane baseKolose umzalwane beka proud about as you received Christ the Lord walk in him rooted and built up established in faith sizwile amavesi okuqala uyasho banjalo uzuyasho ba proud ngabo ngeke so bebazi ukuthi uNkulunkulu uyakhona ukuthi aqinise ukukholwa komuntu ukuze abe capable of doing wonke lemisebenzi asibekele ukuthi siyenze usuke sekuyithe sinani esinama excuse but uNkulunkulu wena ukunikile that capability cela sibheke ke bazalwane 2 Thessalonians 3:3 ukhona ukuqinisa cabanga na ku-evil Kepha inkosi ithembekile iyakuniqinisa inilondoloze komubi ngobani ayile ifundo ziza ngomubi ngithi uyakhona ukuthi aniqinise ukuthi zinganenzi lezi ifundo zalabantu baqhubeka abazalwane benze bakhona ukuthi benze umsebenzi wabo eyokugcina ke masikhuluma ngoku-establish faith uJames chapter 5 verse 8 uJakobe chapter 5 verse 8 Bekezelani nani niqinise izinhliziyo zenu ngokuba ukufika kwenkosi kusondele manje seyisalele bani wena you must uqinisa inhliziyo yakho for the coming of the Lord we prepare ukuthi bakabuye uKristu ayithole njani iqinile isebenzile angithi bazalwane mzalwane ngicela ubuyele ke incwadi yethu before ubuyela ke elinye point elibalekile lana ke ekufanele sazi ukuthi uPaul more than anything bazalwane bekafuna lamba Kristu abe faithful mhlambe namzalwane nje onehleli phansi nayenza le program benifuna sibe faithful benifuna sikhumule ini umuntu omdala siyekele ini izono niyayibona ukuthi ikhona into enjalo ukuthi umzalwane omunye alangazelele abanye ukuthi bayeke izinto babuyele kubani kuKristu nakuNkulunkulu so lana more than anything bekafuna bahlale ba faithful nanoma kuzoba nzima because ku chapter 2 uyasha ngithi ubanika ama warnings nama dangers ukuthi bakhone ukuzivikela kanjani against lezi zinto ezizayo kuba ngicela uyibheke ku John chapter 8 verse 31 no 32 into yokuqala bazalwane afuna bayazi uPaul
ukuthi uzivikela by the word of God. God. Umzalwane wethinti nonke futhi abafundise before into ezokusiza ukuthi uzivikele yini izwi likabani likaNkulunkulu. Awuzivikeli ngamazwi wakho. Ushilo umzalwane uRendani wathi abantu thina emhlabeni mabasithuka sibathuka bheke, which is wrong. Again, kufanele wenzeni usebenzisa amazwi kabani. Mawathi baleka uzobaleka ngeke. Mabathi balekela uSathane uzombalekela. And then uzohlala ungekho in trouble. Cela uyifunde mzalwane by the way. Bekafuna ukubabonisa abawona ngama dangers ukuthi abazalwane bangahlala kanjani ba faithful kuNkulunkulu. Khona uJesu wathi kubaJuda asebekholiwe nguye, uma nimi ezwini lami ningabafundi bami isibili. Yeso ukuthi sima kuphi? Uthi uma nimi ezwini lami nabafundi bami isibili. Cela ufunde noThito, Titus chapter 1 verse 9. Titus chapter 1 verse 9. Obambelele ezwini elithembekileyo ngokwesifundiso. Ngokwani mzalwane ezwini elithembekileyo ngokwesifundiso. Ube Aze abe nakho nokuyala isifundiso esiphilileyo nokwahlula abaphikayo. wahlula abanjani? Abaphikayo. Awubahluli ngani? Umqondo wakho. Umqondo wakho. Ubahlula ngani ngezwi lakho. Okwesithuba bazalwane, how to remain faithful is by ukuthi sithandane. Ayikho nje bazalwane. Umsikolo umzalwane ongibekeleyo namnandi uyithintile la. Indaba yokuthandana. Waze waveza ukuthi abazalwane bebathandana kanjani. Angeke bebahambelana bahlala bajugene. Namhlanje sikwenzi kakhulu lokho. Ene leyo nto leyo ayibonisi ini umzalwane ushiye ukuthi sizobona kanjani ukuthi umzalwane uswele if sihlangana maybe 3 times. Asikwazi ukubona uthando, sikwazi ukulivuselela ukuthi sikwazi ukumsiza lo mzalwane because asihlangani isikhathi esiningi. Angeke kodwa umzalwane yababonise is by the way nokuthi bathandane. 1 Corinthians 16 verse 14. Khona uthando lokuzenzisa ngeke ukuthi ishaya ngathi uyamthanda kanti awumthandi but izenzo ngezicamba manje. Umzalwane usifundisile uthi umuntu ophakathi umfita ivangeli, umfita izwi likaNkulunkulu bese liyaziphumela. Silibone selenzeka ngeke. But malingayenzeki akakuthandi umzalwane. Cela uyifunde umzalwane. 1 Corinthians 16:14. Enikwenzayo akwenziwe ngothando. Awenziwe ngani? Ngothando. Yile option. Ethi umyalo ethi umzalwane usifundisile ukuthi uze washo ukuthi positive command. Ngithi lesi ayibona ukuthi yini a positive. Everything we do fanele siyenze ngani? Ngothando. Hayi lokuzenzisa. Romans 12 verse 9 and 10. Uthando malungabe nakuzenzisa. Nenyanya okubi nibambelele okuhle. Thandanani ngenhliziyo ngothando lobuzalwane. Ekwazisaneni nandulelani. Ekukhuthaleni ningenqeni. Nivuthe emoyeni nikhonze inkosi. Ethembeni nithokoze, osizini nibekezele. Ekukhulekeni liqinise njalo. Siyayizwa lebazalwane longazenzisi.
fanele lwenze lezinto ezikhulunywa la. Yikho abazalwane bakhethela ama-topics ukuthi basikhumbuze. Angithi bese kukhona ukuthi manje ukubuyela emuva kancane. Kodwa kuyasiza ukuthi basesihlangene kanje. Umzalwane kwele ukumfonela, umbuze impilo, ukubonisa ukuthi uyamthanda. Umzalwane kwele ukumvakashela. Not just ukuyokhonza kuphela. Maybe yethi mzalwane uze Sunday sizokhonza. Wena ubuze mzalwane uzovakasha kimi ubonise ke uthando ngeke host mzalwane sihambe sishumayela masibuye sibuye sibe nenhlanganyelo yethu la sidle kube mnandi abazalwane bahambe sisihlangene sikube nayo lento ukuthi abazalwane sivuselelene. Once upon a time ngiy'll taste it a lot of time. So it's up to me futhi ukuthi ngiluqhubekise because khona umuntu owangifundisa leyo nto leyo. Kwamele manje senze sithandaneni bazalwane. Yinto ezosiyenza ukuthi senzeni sibe established in the faith. Singakhulumi kuphela. 1 John chapter 3 verse 18. Bantwanyana, masingathandi ngezwi nangolimi, kodwa ngezenzo nangeqiniso. Singathandi ngani Ngolimi. nangani nangezwi. Angithi sithandane kwamambela bazalwane. Cela uqhubeke mzalwane ku-Colossians chapter 2. Angithi ugcine la ekuthenini ilisiwe enkolweni ebukholweni. As you have been taught. Namhlanje as of yesterday we have been taught as you have been taught. We have been taught. Finally says something about it. Ligxilile nakhiwe kuye, liqinisiwe esikolweni, njengalokho lifundisiwe livame ukubonga. Njengalokho lifundisiwe simelapho. Njengalokho senze sifundisiwe. 2 Timothy 2 verse 2. Umuntu uyafundiswa njengoba yisho ukuthi at the back of my mind I can think of umuntu ewangifundisa lelo thando Lord. By the way angalidlulisi. Why? Second Timothy 2:2. Lokho okuzwileyo kimi phambi kofakazi abaningi, lokho-ke kubeke kubantu abathembekileyo abazakuba namandla okufundisa nabanye. Fanele kufundiswa, siyafundiswa. Njengoba asho sifundisiwe. Njengoba ngisho kuqala umzalwane omlo izolo. As we have been taught by this team. Ukuthi fanele siqhubeke sikwenze lokho. Qala ngokukhumbula umuntu onjani? Uguqule ini? Bese awumoya utheni bazalwane? Bese asho ukuthi vele umbatha ubani? uKristu. Mase uyiguqulile ingqondo umbatha ubani? uKristu. Bese wenzani? Uhamba kuye. Deeply rooted kubani? Kuye uKristu. Bese sakusasa umzalwane uNdebele uzangitshela bazalwane. Ukuthi sasa uqhubeka ngani kodwa ziyahambelana. So asibheke ugcina ke abounding therein with thanksgiving. Yokugcina mzalwane abounding therein with thanksgiving. Ithini ngesizulu mzalwane? Line yokugcina. Colossians 2 verse 7 line yokugcina.
Nivame ukwenzani? Ukubonga. Ukubonga. Nivame ini? Ukubonga. Ngcina ngayo ke le bazalwane. Psalms chapter 75 verse 1. Psalms chapter 75 verse 1. Verse 1. 1. Akasizwe sikhuluma kanje uNkulunkulu. Ayethi ushilo mzalwane ukuthi i-prayer i-conversation ngobani noNkulunkulu. Nango uyasifundisa ukuthi how do you talk to God? How do you thank uNkulunkulu? Verse 1. Verse 1. Umholi wokuhlabelela indlela ungachithi ihubo lika-Asafu. Igama siyabonga uNkulunkulu, siyabonga igama lakho liseduze balanda izimangaliso zakho. Abounding in thanksgiving. Balwela ukuthi siyabonga. Siyabonga. Umbongo ngalele echashini ke ukuthi ibe impumelelo, but uNkulunkulu bazalwane impumelelo ipheleliswa yini? Izenzo. Izenzo. It's not enough ukuthi sizile la salalele sayemakhaya. Izenzo yizo ezibalulekile kubani? uNkulunkulu. Izenzo zokuthi usukile ekhaya weza la, we thank God for that. Yeah. Sibonga uNkulunkulu njengoba shilo umzalwane ukuthi uNjabulo akayanga ukwenza izinto ezenziwa enye yini. Kodwa ufikile la wazolalela. We thank God for that. In everything. Angithi usho kanjalo. Yeah. Kuzo zonke izinto, meaning noma usebuhlungweni mele uthole indlela yani yokumbonga. You are learning something la njengoba usenhlungweni. Angithi Philippians chapter 4 sesiza kumaKristu. Philippians chapter 4 verse 6. Philippians chapter 4 verse 6. Ningakhathazeki ngalutho, kepha kukho konke izicelo zenu mazaziwe uNkulunkulu ngokukhuleka, ukunusa kanye nokubonga. Ngokukhuleka nokunxusa nangani? Nangokubonga. Do not be anxious about anything. Naleli engikhuluma ngalo manje uthi even if useyinhlungwini, useyinsizini, usenkingeni, but you must thank God. Thessalonians 5 verse 18. 1 Thessalonians 5 verse 18. Kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu uKristu Jesu nani. Kuyintando kaBani? Whether good or situation bad, but give thanks ukuthi intando yakho le. Situation good, give thanks usho ukuthi Nkosi intando yakho le. Leso sikhathi leso ke uzokuphelelisa konke lokho akushoyo ukuthi abound in everything. Give thanks kubani? uNkulunkulu. Ngiyanithanda bazalwane. And I promise you I'll do better. Ukuthi nami ngingashodisa umzimba kabantu kaKristu. Ayithi nemisebenzi kufanele siyenze, kufanele sihlale sikhona. Mhlambe kukhona engemi-inspire la. Akasho. Mhlambe mangibona ngingekho uyadumana. But kwamele senze better. Let's deny ourselves
siphumule umuntu omdala siqhubeke senze intando kaNkulunkulu. Ngiyabonga. Amen. Amen. Siyabonga abazalwane ngokwesifundo sethu sokugcina. Sibonga amazwi uzalwane asewethule phambi kwethu. Isifundo sakhe ke konke sithi kuye ethi umbhalo wamaHebheru sahloko 12 umqalisi nomphelelisi wani okholwa kwethu. Siyabonga abazalwane nokubekezela kwenu bazalwane nokuhlonipha okwenziwa la ngalesi sikhathi.